Akunankinga ke ugogo la ekhaya sihlale sifika nyanga zonke. Kusho umfundisi ujwayele nje usamfundisi siyahlala la kodwa sinankinga kuma namhlanje sizile ngoba ngiyakhumbula ukuthi imisa qobolwalo ke alikazi libe khona. Kodwa ke ngizocela ngisho ukuthi ngithini kodwa ngizocela ukuthi singasabi ngoba ngizwile kuthiwa abanye bayasaba ukuthi umfundisi ezemzini yabo kuhle kwami njani. Ngiyayizwa indaba. Na iphutha elikhona lapho ukuthi usaba umuntu ongenamuzi yena wena unomuzi. Ngisho ngabe ngaba njani owakho phambili kunami ngoba mina nginamuzi. So ngeke uhlekwe umuntu ongenamuzi ukuthi umuzi wakho njani. Ngiyayibamba lento engisho. Nokuthi ke lokho kungahambi kahle emzini wakho ngokungena kwemisa kuzoqaqeka izinto phela. Inkinga eyenzekayo bazali ngiyathemba ninaniyenzi. Mina mangisuke emishini kakhulu ngoba senginoshukela nje. Sengihlale ngihamba nesikhafutini. Nala imoto nginokudla manje. So ungacabangeli mina ukuthi ngilambile. Ngihlale ngihamba nokudla emotweni. Ngoba mase kufika ukulamba manje kumele ngidle manje. Yabona. So ungazeki ukuthi Nkosi yami umfundisi ngomnikani isijumbana ngobona abanye benika isijumbana ubone phela ubuntu futhi ngeke ngikuvimbe ngoba ubuntu umuntu mase nginika into ngeke ngiyinqaba sengingaba ukudelela lokho omunye unayo into yokungipha ngeke ngikubuke kabi ukuthi wena ubanga nento yokungiphathisa ngoba kukhona vele ukudla engihamba nakho nje uba ngigula ngazi noma niyayibamba yini ungazi ukuthi imisa ufuna lize ngoba unayo into ozoyiphathisa umfundisi angazi ke nina nenze njani abanye kwamagatsha ngayisho ngathi ngicela kungadliwa makuziwe ngemisa leli ngoba kuzokwenza ukuthi umuntu olufisayo kodwa bese esaba ukuthi uzonibiza kanjani ngoba sekuyindleko kodwa ke badlula undlela kabanye bayakwenza ke ayike angazi ngizothini ke kodwa ngakusho kodwa yimbi lento ngoba ivimbela abantu ukathi uJesu kwenye indawo kuMateyu 23 athi maye baFarisi babhali bazenzisi ngokuba nina ningene ezulwini bese nivalela nabanye so kusimanje mawuqala wena usipha ukudla indodla wenza labanye basabe bese uyabavalela ngoba kwawena ungeni ngokusinika indodla ngoba uphula umthetho ushawa umfundisi ukuthi umfundisi eyidubele nje useyidubele